Siyanibingelela nonke balaleli egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona. Sifundise siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalela njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba sishonyayezwa nanjengoba sifundiswa njengamanje. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela kuba ni-download amaBhayibheli kuma-mobile devices enu esiwaphathayo, ama-laptops noma ama-tablets noma ama-cellphones kuma-app stores, ukuze wonke umuntu ezofunda kanye ebe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba sifundiswa njengamanje. Umoya ongcwele esihola ufinyelele eqinisweni engeke laguqula umuntu ngokuthanda kwakhe. Izwi lenkosi uJesu Kristu oyindlela neqiniso nokuphila, izwi likaNkulunkulu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele labo abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu sebeyizwile imfundiso ephilileyo efakazelwa imibhalo engcwele, nalabo abanofakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuphenduka ngobufakazi bakho. uNkulunkulu waqinisa wakunika isibindi. Nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ngenxa yemfundiso eziningi ezifundiswa kuzo zonke indawo esihlanganyela kuzona egameni lenkosi yethu Jesu Kristu eziphambene nalokho esikuzwayo njengamanje, umoya ongcwele angivulayo empilweni zethu ukuba niphumane nathi kule mniningwane. Ngizoqala nge-email address la uzokwazi khona ukubuza yonke imibuzo onayo nokuthi uxhumane nathi ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise kube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe akho umoya ongcwele uyakufakazela yini ngembhalo engcwele iBhayibheli. Ku-YouTube uzosearcha, ungakhohlwa nokuthi usubscribe nokuthi upress i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela emngcweleni nakwinhlanzeko enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukuthi ushareishe nelink nazo zonke izihlobo zakho nabo bonke abantu bathandayo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu nomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu. Kube ngabe uJesu Kristu uyayifakazela yini imfundiso yonke enfundiswa yona ninceliswa yona egameni lakhe, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. So siyacela nishareishe ilink nabo bonke abantu enibaziyo, ikakhulukazi labo abantu bayakholwa, ukuze bahlolisise imfundiso abayiphethe ngemibhalo engcwele, bahambisane nathi njengoba konke esikufundayo kuhola umoya ongcwele ngembhalo engcwele uJesu Kristu oyizwi likaNkulunkulu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge Baba wethu osezulwini nokuthi indlebe zethu zikwazi ukulalela izwi lakhe, asigcine yena yedwa okwazi ukutshala imbewu ngaphakathi kithi ukuba yona ithele izithelo zokulunga, izithelo zikamoya ongcwele eziwuluthando nokubekezela. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela bazalwane kuzo zonke indawo enikuzona, kubo bonke abantu abakhonza uJesu Kristu ngokungasolekiyo. Yamukelani umfowethu umhlengizondi ozobe esihola ngokwemfihlakalo yembhalo, ejula embula lokhu umoya ongcwele asiholela kukho ukuba sibe nokuqonda egameni lakho uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyanamukela nonke nilalele, sheshisani nithatha amaBhayibheli ukuze sihambisane masifakazelana ukuthi uNkulunkulu odala izulu nomhlaba unguNkulunkulu wethu sonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Yamukelani umfowethu umhlengizondi. Amen. Siyabingelela
Ngibingelela bazalwane benkosi egameni lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siloko sithule bona ubufakazi ngayo impalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhaphathiso. Siloko sibonga uNkulunkulu ngalesikhathi asinike sona. Kusukela engazini kwethu kuze kube manje sesimazi ngokomoya nangokweqiniso ukuba njengoba manje sesibanjwe nguye singaphunyuki. Amen. Njengoba manje sesikhuselwe nguye singaduki siphinde siphume kukho konke, akukho okungukwazi nokuqonda nokuhlakanipha kwethu, kepha kungumusa asenzele wona ukuthi sifinyelele kuye njengokwentando yakhe nandlela azambula ngayo. Isambulo sikaNkulunkulu sisodwa aziziningi. Isambulo sikaNkulunkulu sisodwa. Angikhathali ukuthi ngabe uyakiphi incwadi. Sisodwa isambulo sikaNkulunkulu. Ukuthi abantu bezensindisweni singathandi izwe nezinto zakhona ukuba lezi zinto ziyadlula. Masithande uNkulunkulu ngezinhliziyo zethu. Njengoba usukuthanda ubhiya, bese uyekile ubhiya uthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Njengoba usukuthanda imakeup, ngeke uthande uNkulunkulu nemakeup because imakeup ikwenza uphike uNkulunkulu indlela obukeka ngayo. Nomfundisi kuthiwa ubani Bishop Makamu esinye sesikhohlakazi abafundisi esikhohlakele. Ngezwe kanye imfundiso zakhe ethi abantu besifazane abafaka amabond namawigi bazilungise bafuna imoto nemali emhlabeni ngoba ezulwini akho moto. Uthi ngenibona izithombe abazistendayo noma abazipostayo sinabantu abayinelo ezinde nanihambana emasanduni okwenza inelo zenu. Umfundisi lo angimazi ukhamba ngathi usathane uyathumela impela abaprofeti bamanga abaningi. Usuku wonke besifazane abafaka amawigi esontweni bathuma uyabona uyamanga yenyakazisana. Amen. Moya wamanga kubantu abathanda amanga uyabanyakazisa bezwa behliselwa kodwa usathane bafake ehlathini. Abafundisi benu oMakamu, umfundisi Makamu kumele repent, kumele aphenduke avume izono zakhe uNkulunkulu acela intethelelo. Ngale kwalokho uyalimala futhi ulimaza abantu ngokungafuni ukuhamba ngendlela efanele. Asifanele ukuthi sime la sintshele into efuna ukuzizwa nezinto ezojabulisa inhliziyo zethu. Asingasatshiswa futhi ubuso babantu, singajabuliswa imali abantu abayifakayo emasosweni noma ku basket. Asime kusisekelo seqiniso. Amen. Singakhathalele kuthenjwa abantu abangeke basisize ngalutho. Abantu ngeke basisize ngalutho. Uma uthi understand lokho ukuthi uma ushumayela ivangeli, ushumayela umthando wabantu. Yes Lord. Uthi angiyena favorite pastor yakho mina, angiyena umfundisi wakho wekhethelo. Nginceke kaNkulunkulu. So bese uzoku ngibeka kwisitulo esiphezulu uyazilahla uyazimoshela wena. Into ebalekile njengamanje ukuthi wena wazi imbhalo bese sikubizele embhalweni ukuthi uyazi. Iyona kuphela into esikubizela kuyona. Angideleli ukuthi ngiyayisho into nje obinjalo. Angiyihlala ngazeli mhlambe ngizama ukuyicuphisa isisoka ukuze izosiza wena ohamba indlela ongayiqondi. Uba maningi ngithanda abantu ngaphezulu koNkulunkulu. Simkhomba uNkulunkulu okuyena ofuna sisindiswe. Lendodana yakhe yona yodwa. Ongiphi incwadi Jeremiah sahluko 1. Sike sizwe. Incwadi kaJeremiah sahluko 1. Incwadi kuJeremiah isahluko sokuqala. Yes sir. Ivesi lokuqala. Amazwi kaJeremiah indodana kaHilikiya wabapristi ababese Anatoti ezweni labaBenjamini. Okwafika kuye izwi likaJehova ezinsukwini
zikaJosiah indodana kaAmoni inkosi yakwaJuda ngonyaka we-13 wokubusa kwakhe lafika futhi ezinsukwini zikaJehoyakim indodana kaJosiya inkosi yakwaJuda kuze kube sekupheleni komnyaka we-14 kaSedekiya indodana kaJosiya inkosi yakwaJuda kuze kube sekuthunjweni kweJerusalem ngenyanga yesihlanu kwafika kimi izwi likaJehova lathi ngingakakubumbi esiswini ngakwazi ungakobunjwa esiswini wakwazi. Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Indodana yakhe naye engakoyibumbi esiswini wayazi. Ingakho Isaiah ekhuluma ngayo, ingakho Moses ekhuluma ngayo, ingakho David ekhuluma ngayo, ingakho noJeremiah ekhuluma ngayo. Ngokuba ufakazelwa ngisho uJohane uMbhapatisi naye kuyafakazwa ngaye engakobunjwa uNkulunkulu yamazi. Lo uzofakaza ngoJesu aphinde futhi azoqondisa izindlela. Amen. Go ahead. Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Yes sir. Ungakaphumi esizalweni. Ungakakuphumi esizalweni. Ngakungcwelisa. Wamngcwelisa. Ngakubeka umprofeti ezizweni. Umprofeti ezizweni. Kepha ngathi hawu Nkosi Jehova bheka angikwazi ukukhuluma ngokuba ngingumntwana. Yes sir. Kepha uJehova wathi kimi ungasho ukuthi ngumntwana. Yabona uJeremiah mhlambe wengaphansi kwami mhlambe wengangama ngazi kepha mezibiza ngomntwana ukuthi wayesamncane uNkulunkulu emnika izwi. Yabona sinakho ukuzeya mesiphethe izwi kaNkulunkulu ngoba naku sibona abafundisi abamakhehla sebenempunga kanti bagcwele inkohliso. uNkulunkulu ufaka izwi lakhe la khona azikhona izosebenza umsebenzi ofanele likhipha izithelo ezifanele. Amen. Amen. That's right. Ayihambi ngeminyaka lento le. Asinandaba ukuthi uhola ibandla eminyaka emingakanani. Mawuqamba amanga ngeBhayibheli sokubamba ngani iBhayibheli. Why? Because uNkulunkulu amazwi akho afakile emlomeni ukuthi abe izinkuni. Ashise bonke abantu abangamanga. Izwi likaNkulunkulu liyashisa. Isizathu sokuthi bafuna ukudefend abafundisi ngoba basuke bezama ukubavikela. Ngeke uzumvikele umfundisi wamanga. Ngeke usivikele isikhohlakala. Yabona umfundisi lo makamo wakhona naye manje uyambuliwe. Yes Lord. Niyanxaka nje emasontweni nilandela abantu anilandela izwi. Akho lento ayifunda eBhayibhelini uyakhuluma ngomlomo wakhe. Uyi-motivational speaker. So asizelanga ukuzoma la uzotshusa nini ukuthi nihlale ezonweni. Sizoshaya isono nesono ngeBhayibheli. Yona kuphela into esizoyenza ngeBhayibheli. Angincengile ngikhathalele ukuthenjwa ngabantu yini engazizuza ngokuthi ngizuze nina bese ngilahlekelwe ukuphila kwami. Yini ngiyakuyinikela ukushintsha ngokuhlenga ukuthola ukuhlenga kwami. Yini ngiyakuyinikela lutho noma kuthiwa nina niyangithanda niba 1000. Kepha ke uthi umbhalo kwincwadi yamaHubo sahluko 2 verse 1. Abantu abakhuluma iqiniso, abantu bezizwe ababafuni. Abantu ababusayo lomhlaba, abantu abakhuluma iqiniso likaJesu Kristu, abantu ababafuni. Abaphathi nabalandeli babo. You understand? Hallelujah. Thini indaba? Incwadi yamaHubo isahluko sesibili lesokuqala. God. Kungani ukuba abezizwe baxokozele? Yindaba abantu bezizwe babangumsindo. Nabantu bazidle ngokuyize na. Badlinze ngezinto ezingenamsebenzi. Amakhosi omhlaba. Amakhosi omhlaba ayazihlanganisa. Nababusi baceba icebo. Nababusi bacebe amacebo. ngoJehova nangoJojiweyo wakhe. Uyacabanga uzibiza umfundisi uzotshela abantu ukuthi abenze izinwele zabo besifazane. Yini umfundisi ngakuniphi icala? Jesus. Oluphi uhlangothi lwakho lumfundisi? Nina abantu elibalandelayo umbishop la umbishop kaSathane uMakamu waphela okaSathane umuntu ofundisa amanga okaSathane. You understand? Glory to God okaSathane. Ngaphandle kokuthi aphenduka avume phambi kwabantu ukuthi wakhuluma iphutha. Avume kuJesu Kristu ukuthi ke ukhuluma iphutha ngokuba sekuthiwa utholakale nama voice note noma yini ama voice mail. Etholakala endaweni engafanele enza ucansi nabantu besifazane.
Jesus. Kuthiwa uzehlela yena esikhundleni. uNkulunkulu uyakuveza ukuthi wena uyena wakhe. Nina abantu besifazane enjabuliswa amanga kamakama udlala ngani. Phumani lapho. Uma ngafuni ukubhujiswa. Phumani emabandleni amanga. iBhayibheli umuntu wesifazane angaluki. Lithi amboza izinwele ezesontweni. Agqoke indlela ehloniphekile. Awukwazi ukuyofaka umuthi inwele zakho wesalon uyozishintsha indlela eziyiyona. Uma ziwuphuthu uzuwuphuthu asihlale ziwuphuthu. Ungazishintsha uzenze enye into. Labafundisi laba abawofukwe, abafundisi laba bezeleke ukuzobhubhisa abaqedwe ibandla likaNkulunkulu ngoba bathunywe uSathane. Akekho umuntu osaba uNkulunkulu ozoma phambi kwena akhuluma into ephambene neBhayibheli. Ngokuba nana nwazi ngoBhayibheli abafundi. Ingakho iBhayibheli lapha kwincwadi yaTimoteyu sahluko incwadi yamanje sahluko sesibili, incwadi yesibili right, sahluko 4 from verse 1. Iyangitshela ke mina ukuthi ishumayele izwi. Ungakhathali futhi kumnyama kubomvu hlale ezweni. Do you understand? Right, busy incwadi. Incwadi yesibili kuTimoteyu sahluko 4 verse 1 right. Isahluko sesine verse 1. Go ahead. Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu. Yes sir. NoKristu Jesu. NoKristu Jesu. Oyakwahlulela abaphilayo nabafileyo nangokubonakala kwakhe nombuso wakhe wasezulwini. Ngithi shumayela izwi uqinise noma kuyisikhathi noma ngabe isikhathi noma kungesiso noma ngaba kusona isikhathi lalela akho sikhathi ngathi ngiyasikhetha noma ngabe 2 noma 3 noma 4 ekseni fanele ngishumayele izwi ngiqinise ngokuba ke sifikile isikhathi manje lapho khona sebeflathelise izindlebe zabo eqinisweni bazinikela kwizinganekwane zobishop uMakamu engabe uMakamu uqhanga kakuphi Makamu kumele uphenduke abantu abamaziyo nabathola le message bamtshela uphenduke ngokuba into ukuthela kaNkulunkulu iphezulu kwakhe uNkulunkulu akadlalwa ngegama lakhe khona umuntu ongathatha umlilo awubeke esifubeni alindele ukuthi angashi. Amen. Nima phambi kwabantu nikhuluma izinto eziphambene noNkulunkulu mase uNkulunkulu aniveze ukuthi nina nibona bakhe ngokuba nina nenza ukukhohlakala ingakho nibanjwa nifeba. Amen. Ingakho nibanjwa niphinga. Oh Jesus. Khona nithi nabafundisi ngokuba vele nifuna ukuthi abantu besifazane bazoba bahle la bahambe enqunu khona ke nizozithokozisa ngabo nizitike ngabo ngoba umsebenzi wenu vele lowo. Nifuna ukuzitika ngabantu besifazana beze masontweni nifuna ukubona ama cleavage nibona ama hips yona into nifunayo leyo bafaka ama eyelashes bafaka ama makeup bafaka ama eyebrows yonke leyo nto lento akasathane leyo ama demon aletha lo moya uma usathane seqedile ngomfundisi ibandla kuphelile ngalo ingakho abalandeli bakhona bevuka umoya omekhuluma kanje ukuba yini vele nabo sebebanjwe umoya ama demon. Oh Jesus. So baphathisa abantu ngobhiya, baphusa abantu ngobhiya, baphusa abantu ubhiya. Abanye badlisa abantu utshani. Amen. Abanye banika amafutha angcwele. Akho amafutha angcwele. Yes Lord. Yes Lord. Ayikho lo amafutha adayiswayo siwasebenzi. Yes Lord. Hallelujah. Sola abantu siyanisola. Yes Lord. Ukhuze siyangoza uyale ngakho konke ukubekezela nokufundisa. Iyona into engitsheliwe lafuneka ngibekezele. La noma kuthiwa bawu3 bawu4 baningi. Amen. Uthi manje babili noma nibathathe egameni lami nami ngikona phakathi kwenu. Ngamane ngihambe nezimvu ezimbalwa ngokuhamba nokuqaba lezimvu eziyimbuzi zimboze ngesikhumba semvu. Jesus. Asimane sihambe nezimvu ezimbalwa. Yes Lord. Uthi ushiya izimvu ezu99 ayofuna eyodwa elahlekile. So ukuphenduka kwesona esisodwa kuhlokoma izulu. Amen. Manje asithathalele ukubona kugcwele izihlalo bese sibone ngazi ukuthi umkhulu umsebenzi siwenzile. uJesu Kristu ufuna asisebenze. Yes Lord. Ingakho ngikhuluma kanje ngoba anginandaba ukuthi izwi lifika kanjani. Anginandaba ukuthi umbuka kanjani. Noma ngiqhathanisa nabafundisi benu labo bamanga ngeke kuzobafinyelela kumina ngoba mina angikhulumi lokho okufunwa wena. Amen. Amen. Ngisho ngazama uzongitshela ukuthi manje phela uzama ukushiya kancane nje uthi ukuthambisa ngizovela ngiqinise kakhulu. Hallelujah. Qinisela indaba ukuthi nje ngifuna ukuthi nawe ngishaye nomoya ozongifuna ukuzoma phambi kwami. Yes Lord. Le demon elikusebenzisa ngizofuna ukungitshela ukuthi angiyeke ukuba liyashla. Yes Lord. Angeke umuntu ozothanda uJesu mase athi ke angishintshe indlela yokushumayela. No. Angeke uzukwenze lokho. Yini ngokuba ke wena uyamazi uJesu. Yes Lord. Uyamazi umhlengi wakhe. Yes Lord. Lo ngamazi umhlengi wakhe idemon liyamthula ngomtshela phela ukuthi akathi ukwehlisa izinga.
akho zinga la seyinyusa ovini nekushisa izwi Amen. ishisa sonke isono Yes, Lord. esithandelayo kangaka. Amen. You understand? Amen. Lithi iBhayibheli Ngokuba kuya kuba khona isikhathi abangayikuvuma ngaso isifundiso esiphilayo. manje nangisona ke lesikhathi leso ke manje engasavumi ngaso isifundiso esiphilayo. Nilandela umfundisi umpostoli umbishop uMakamu. Lord Jesus. Bishop uMakamu. Yes, Lord. Ubaba wakho uSathane uyakudukisa. Amen. Mshiye. Amen. Uyakulutha. Mshiye. Ngikubiza ngegama. Yes, Lord. Ngisho ngazama ukuqasha abantu ubangulana angina ndaba ukusala ngikhuzile. Yes, Lord. You understand? Yes, Lord. Yakhuza. Yes, Lord. Lithi iBhayibheli sona ukhuze. Yes, Lord. Jesus. Yes, Lord. Bafundise. Amen. Masibuyele eBhayibhelini. Amen. Ngisho hayi ngabuyela esikoleni ukuba umfundisi lalela uzohamba nato esihogweni Yes, Lord. kuba umfundisi wakho nezincwadi zakho zasesikoleni. Into efunakalayo la yizwe Amen. umuqa phezulu komuqa Yes, Lord. isiyalo phezulu kwesiyalo uthi ukuchaza lapha ya uphinde uchaze lapha ya uphinde usekele futhi yona incwadi. Hallelujah. Hayi ndaba ukukhuluma inkulumo yashukela la ntoke nikhe funa kubize ifosholo ngefosholo. Hallelujah. Isifebe, isiphingi, isidakwa, isena nombulali ngeke kushintshe. Umthakathi. Umkhonto wezithixo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli bonke abenza lezo zinto ngeke bawubone umbuso Yes, kaNkulunkulu. Lord. Incwadi ngokuka Mateyu sahluko sesihlanu verse 19. You understand? Ngakho ke oweqa owodwa kulemiyalo emincane afundise abantu kanjalo uyakuthiwa omncane embusweni wezulu. So njengokona kwala kwakho emhlabeni uphambanisa ukhohlakalisa ivangeli nawe ezulu lizobizwa ngomncanyana. Ngoba lemhlabeni umkhulu phambi kwabantu we celebrate bayakuthanda banikela kakhulu ngoba nakubatshela lezi zinto abafuna ukuzizwa. Uthini uTimoteyu? Ngokuba kuya kuba khona isikhathi abangekuvuma ngaso isifundiso esiphilileyo. Uma uthi uyakholwa yini ekwenza kube nzima ukuthi ukholelwe imibhalo? Why ukholelwa indoda emnaba phambili ithi eshumayela imotivate ngamanga? Ingakho iBhayibheli lapha kwincwadi yaJohane sahluko 8 verse 44 igcwalisa ninamazwi anuwezwa. Ngeke ngongeza kwenu lamazwi uthi ke uJesu Kristu ke nina ningabakayihlo uSathane. Yezinkanuko zakhe niyakuzenza ukuba wengumbulali kwaseqaleni. You understand? Amen. Banike Incwadi ngokaJohane sahluko 8 verse 44. yes sir. Nina ningabakayihlo uSathane. Nina ningabakayihlo uSathane. Nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Thanda ukwenza izinkanuko. Yabona ukuthi nje athi umfundisi ezulwini balelwe lezinde bayibona ethombeni udukile ngokuba yini ukhonza isithixo ukholelwa izithombe ukuthi ke ezulwini kunjani akunendaba. But uthi ke oqala futhi izulu alikho Jesus. alikho zulu izulu lemhlabeni. Oh Jesus. Usho umfundisi uthi akho zulu izulu lemhlabeni. Yabona izithombe banikhombisa zona abantu abayinana zimhlophe ezinde okusho la ufuna kumya saluni ufuna uhambe ngepajero khona lemhlabeni. Usho umfundisi. Hallelujah. Bathi ke lithi iBhayibheli in my father's house are many mansions. Yes, Lord. Endlini kaBaba kunamakhaya amaningi. Amen. Noma ekhaya kaBaba kunezindlu eziningi. Hallelujah. Uma bengenjalo bengengitshela. Amen. So siyazi ukuthi masifa lisohlangana naye emoyeni. Amen. Yes, Lord. Bonke abamphikayo bayohlangana naye Hallelujah. ngosuku lokwahlulelo. Amen. Bese bakhonjwe kwisabelo sabo ichibi lomlilo. Amen. Okay, asike sibuye ngapha. Uthi ke umpostoli bishop uMakamu Amen. Self-appointed. uyazicoba. Lord Jesus. Vele phela baningi ababishop bamanga, baningi abapostoli bamanga, baningi abavangeli bamanga. Nobani ufuna ukuba ilondo leyo. iBhayibheli melithi ke singazoni. Malithi umuntu wesifazane angagqokisi kowesilisa awukwazi ukuthi siphila ngaphansi komuzi usungagqokisa kowesilisa owesifazane noma uyindoda ugqokisa owesifazane ngokuba lithi iBhayibheli lo nalo wenza lo owenza leso senzo kuyisinengiso. Uma lithi iBhayibheli singazoni siguna amakhanda sindele ngamakhanda limile lapho iBhayibheli ukuthi siphila ngaphansi komuzi akusho ukuthi kufanele sikwenze lokho okuphambene neBhayibheli. Uma lithi iBhayibheli wesifazane makangahlobi ngokuluka
Why wena uzohloba ngokudweba ugundi ikhanda lakhe indilinga bese udwebe imigqa ekhanda bese udwebe nendlela bese emva lokuthi wena usindisiwe. Lo sifazane efuneka aboshwe wena ukhululwe ukuthi wena uzithanda uhambe esalon uyokwenza ama hairline uyokwenza uyotrimmer uyokwenza ama wave. Ayikho lonto leyo. Indoda kaNkulunkulu kufanele ibe plain. Ulalela ithi iBhayibheli nalabo abantu abamarasta abafundisa abamarasta akho mfundiso ofuna berasta lenwele ezinde leBhayibheli lapha kwincwadi onginika incwadi yalontuzana yamayo yaseKorinte yokuqala. Lezi zinto lezi zenza abafundisi bahlale kabuhlungu baloku bechoba inzipho into ubani beloku behleka ubani behleka bezihlekisa ubani hayi akazi lutho lomfana sashumela nje ivangeli akudala leli yasifuna lona. Amen. Asifune lakhe libonile liphuma esihogweni lelakho liyanuka libonile phushu gcwele impethu nobomvu ivangeli lishumelayo elivumela isono ukuthi sithathe indawo esontweni asifune lo vangeli ngamane ngihlale nevangeli akudala vele lona liyiquality kusizana ukuba nequantity yabanje esontweni inkulu kepha libe liqukethe isono ngamane ngibe nabantu abawu2 noma u3 ngiyajabula ngabo enkosini. Do you understand? Base Korinte sahluko 11 incwadi yokuqala base Korinte sahluko 11 so la ku verse 12. Ngokuba njengalokhu owesifazane evela endodeni Owesifazane uvela endodeni kanjalo nendoda ivela kowesifazane indoda ivela kowesifazane kepha konke kuvela kuNkulunkulu kepha sonke singabantwana bakaNkulunkulu. Ziboneleni nina ngokwenu Nani ke anibheke ke manje lithi iBhayibheli siboneleni nina ngokwenu. Kufanele yini ukuba owesifazane akhuleke kuNkulunkulu engagubazele na? Khona ukugubazela khona umboza noma ke khona isembozo khona isigubazelo mugubazela usukuzombatha isembozo izinwele zakhe umuntu wesifazane ezimboze ukhakhaya nemphacuka. So ke kufanele umuntu wesifazane abe nezinwele ezinde bese lezinwele ezinde mezokhuleka bese yagubazela awukwazi ukugubazela ngenwele zakho ngabe uyakhohlakala manje njalo ufuna ngaba ulizwe iBhayibheli. So iBhayibheli umuntu wesifazane meza kuNkulunkulu kufanele amboze ikhanda lakhe. You understand? Indaba extension lenawo nwashise indaba zemphemo leniphemayo nishise nigune zozinwele nimini inwele ezintsha unale zene ezidayiwe niziyeke inwele zenu zibe mhlophe noma zibe emnyama ngaloko kwenza inwele zakhe imbala uNkulunkulu angaza kufake yona lezi nzipho lezi nifakile nizikhiphe bese niyoziwasha nibe clean. Hallelujah. Amaqiqe nofake nokhumule niyeke abafundisi bamanga niphume kubona ngoba nje esihogweni uma ukuthi nizobheka nabo asiphike neBhayibheli. Imvelo uqobo lwayo ayifundisi yini iyafundisa nje ukuthi uma indoda inezinwele ezinde kuyilihlazo kuyo. Yayizwa lonto leyo. So ngicela ukuthi umfundisi wakho urastaman. Hallelujah. Pastor Rastaman lalela Rastaman abogunda. Amen. Abasusa lemfucuzo ibeke ekhanda. Nduka. You understand? Hallelujah. Akekho umuntu ozokhoza uJesu Kristu nezinwele ezifike emhlanje azaziluke engathi umuntu wesifazane. Nokuthi uma owesifazane enezinwele ezinde kuludumo kuye na. Wesifazane fanele abe nezinwele ezinde into edala ukuthi ngithi kuyahamba ogunda wena wesifazane ngoba uphemile. Lenwele zakho zinazo akuzona inwele zakho uNkulunkulu edale nazo. Uhamba uyozitreata njalo esaluni uyozitreata ukuthini. Engabe uyaziyeka inwele zakho uzifaka iklama. Abafundisi abantshela lezi zinto. Bathanda benihamba nqunu bathanda benenza amakhanda nibakhohlisa ngobuhle bamanga ubuhle bangaphandle sifuna umuntu ohlobe ngomuntu ongabhubhiyo ongaphakathi ngoba lo wenyama uyabhubha uzofa futhi yena uthanda ukuhloba ngamanga kakhulu umuntu wenyama uthanda ukuhloba ngamanga kakhulu uzibona umuhle ngoba naku uzibhixa ngopende wazibhixa ngopende emlomeni wazifaka amacici wazihlobisa wafaka upowder mesazibona ukuthi umuhle lempupho oyifakile nje uthuli lolo kaSathane ngokuba uphiwe izinwele zibe yisimbozo uNkulunkulu umnike yayizona ngishoyo. Hallelujah. Khona ukugubazela khona isembozo inwele zakho zembozele ekhanda lakho engafanele libonakala ikhanda kumele libonakale lendoda ngokuba indoda yakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu indoda iudumo likaNkulunkulu owesifazane udumo lwendoda kubhalwe phansi eBhayibhelini kuyihlazo ukuthi umfundisi wakhe aluke isinuphu. Yes Lord. Yes Lord. Agunde izinwele emaceleni bese adweba izinto ekhanda enza nama wave afaka ama ring
angafaki iringi yomshado ngoba athanda ufama ngomshado ekuphikise uma ufuna ukwenza lokho. But uma ungashadile phuma emarengeni. Yes Lord. Yes Lord. Phuma kuma wrist chains nama necklace. Phuma amacicini umfundisi ofaka amacicini. Ungaku ukutabane khona lapho nokuba idzatsatsi. Lord Jesus. Ngathi 26 isiboshwa vele aphuma nengqondo ukuthi uphume ejele aphume nengqondo ukuthi 26 asuzovula ibandla ezoshumela amanga la efaka amacici efaka umgece efaka ubucwebe. Hallelujah. Hallelujah. iBhayibheli iphendukani lona lo bhabhathizo wonke umuntu umela aphenduka ashiya izinto lento le yakhulunywa ubani lapha kwincwadi yakhe uNontuzana onginika incwadi Genesis 35 from verse 2 ngesikhathi uNkulunkulu ebonakala kuJakobe emtshela ukuthi akakhuphukele eBethel la hlangana khona naye ahamba yokwenza lapha ialtare ezimhlatshelo. So sibheka ukuthi uNkulunkulu uJakobe uthini kubantu 35 from verse 2 right. Incwadi uGenesis isahluko 35 iverse lesibili. Yes sir. Wayesethi uJakobe kwabendlu yakhe. Yeah. Nakubo bonke ababe naye. Lalela ngifuna ulalele ukuthi bebehamba bayokhonza uNkulunkulu uthini uJakobe. Lahlani izithixo zabezizwe. Lahlani izithixo zezizwe eziphakathi kwenu. Nizihlambulule nina. Namhlanje the same thing. Lahla amacici, lahla inwele zokufakelwa, lahla makeup, lahla amabhluku esifazane, lahla le cutex oyifakile, lahla lo pendo lokufaka ebusweni, lahla nama eyelashes owafakayo nama eyebrows. Yonke into oyipenda ngayo zezibona umuhle ngayo, ilahle yonke nama G-string enogqokayo, lahla lezo zinto lezo. Niziphendulele izingubo zenu. Niphendulele izingubo zenu. Sisuke sikhuphukele eBethel. Ethi waphenduzela ingozi ukuthi ubuyisela izingubo. Shiya ingubo engafunakali. Thatha izingubo ezifanele ugqoke indlela ehloniphekile nendlela yokukhonza uNkulunkulu. You understand? Sikhuphukele eBethel. Sikhuphukele eBethel ngiyakumenzela khona uNkulunkulu ialtara. Yes sir. Yena ongiphendula ngosuku lokuhlupheka kwami. Go ahead right. Waba nami endleleni engangiyihamba. Yes sir. Bamnika ke uJakobe izithixo zonke. Bamnika uJakobe izithixo zonke zabezizwe. Zabantu bezizwe. Ezazisezandleni zabo. Namacici ayesezindlebeni zabo. Amabhengela, amacici, imgeqo, ama-chains, ney'nwele zokufakelwa lezo zinto zikhumule uzilethela zokushisela zona mina. Namabhayi esangoma, glory to God. Ukwethu izolo uletha amabhayi esingawazi. Endlela amabhayi nawo wawathola ngendlela engakuqondakali. Olinye ulibiza ngoJohani. uNkulunkulu uyamkhulula uNkulunkulu. Uthi ke uzilethela yena izolo amabhayi laba sabashisa. Hallelujah, glory to Jesus. Jesu Kristu uyinkosi. You understand? Mesebenza usebenza izinto esingeke siziqonde. Akukona ukuthi mina oshumela abaphendulwa yimina. uJesu usesebenzile inhliziyo yomfowethu. Yes Lord. Ulahlile izinto zezizwe, glory to God. Nawe lahla imiyeko nemigexo nezikhumba lezo lethela sozishisa. Hallelujah. Lahla iziphandla lezo lethela sozishisa. uJakobe wakuthukusa phansi kweoak. You understand? Awusakuqedi la uhambe kwincwadi yeExodus chapter 32 or chapter 33 from verse 3. Siza ukuthi uNkulunkulu uthini nalesikhathi abantwana bakaIsrael uMoses esebekhulume noAaron ukuthi uAaron abakhele uNkulunkulu ozohamba phambi kwabo. Sebelahla uNkulunkulu kaIsrael. Base uAaron ngokwesaba wasethi kuboneke lethana amacici. Bakhumula amacici nobucwebe namagolide wasakha ithole. Ngaloyo ndlela uNkulunkulu akayifuni into eyomhlobisa emzimbeni ngoba lezo zinto ziphenduka uNkulunkulu bethu. The fact ukuthi unenkani ukuthi wena ufuna ukulahla amacici ukuthi usindisiwe wena uThixo wakho amacici. The fact ukuthi wena ufuna ukuyeka intwele zakho zibe lendlela uNkulunkulu azidale ngayo wena ukhonza lemithi ohambe uyithenga lapha izithixo zakho lezo. uNkulunkulu bezizwe lapho bazibona bengabantu ngalezo zinto. You understand? Go ahead. Incwadi uExodus isahluko 32 verse 33. Incwadi uExodus isahluko 32 verse 2. 33. uAaron wayesekhona. 33. Yimini obiza incwadi. Ngicela ungifundele. 33 from verse 1. uJehova wakhuluma kuMose wathi. uJehova wakhuluma ngikhazile lento price angiqala usho lento. Ngikhazile lento. Ngibizile kodwa incwadi. Hamba
hamba wenyuke lapho wena nabantu Yes, sir. abakukhuphulile ezweni laseGibhithe. Obakhuphulile ezweni laseGibhithe. Yes, sir. Kuye ezweni engalifungela kuAbraham nakuIsaka nakuJakobe. Ngithi ngiyakulinika inzalo yakho. Ngiyakuthuma ingilosi phambi kwakho. Ngiwaqoshe amaKhanani nama-Amori namaHeti namaPerizi namaHivi namaJebuse. Othi ngeke nguphe nje isambulo esincane le. La uthi uza kuthumela ingilosi phambi kwakho. Bese ingilosi bahola uzayibona uJoshua iphethe inkemba ibuza ukuthi ngabe ungakuthini athi yebo ngihamba nani. Useyithumelela ingilosi yakhe. Yamuzwa? Amen. Yezwa ningishoyo. Yes Lord. Nangu kwena uJesu manje wafika phakathi kwabo. Athi ngizakuthumela umduduzi. Amen. Akafika umduduzi uza kungiholela iqiniso lonke. Iqiniso lisiholele ezulwini. Losi lesikhathi ingilosi yayifika yayizobaholela eKhanani. Manje sesiqedile ngeKhanani. Sesifuna eJerusalem elisha. Amen. Isambulo nje ngikupha leso ukuthi uunderstand ukuthi uNkulunkulu akukho akushoyo ungenzeki. Umoya ingcwele sinawo ngawo amandla akhe lesethembiso ngendodana yakhe uJesu Kristu. You understand? Umoya weqiniso. Uye ezweni elichichima ubisi nezinyosi. Yes sir. Engiyakukhuphuka. Angayikukhuphuka. Ngiphakathi angiyikukhuphuka ngiphakathi. Angiyikukhuphuka ngiphakathi kwenu. Yes sir. Lokhu ningabantu abawontamo ilukhuni. Go ahead brother. Funa nginiqede endleleni. Yes sir. Abantu beyizwa le ndaba embi badabuka. Akwabakho umuntu ofaka izivunulo zakhe. Iyona ke lezinto lezi ke uNkulunkulu akhuluma ngazo. Akusaba khona umuntu owayesefaka izivunulo zakhe. Lokho kusho lezinto lezi sikhuluma ngazo ababezinike uAaron ukuze ke uAaron azishise ezithole. Qhubeka Brian. Abantwana beyizwa le ndaba embi badabuka. Akwabakho umuntu owafaka izivunulo zakhe. uJehova wayesethi kuMose, yisho kubantwana bakwaIsrayeli uthi, yes sir, ningabantu abontamo olukhulu. Ningabantu abontamo olukhulu. Uma ngikhuphuka ngiphakathi ngiza kuniqeda. Ngalokhu khumulani manje izivunulo zenu. Khumulani lezi vunulo. Uma ufaka amacici uyavunula ngazo. Ufaka umgexo uyavunula ngawo. Mhlawumbe uzodideka ukuthi athi mhlawumbe kusho impahla zokugqoka. Khuluma nangazo futhi. Imvunulo zakho lamabhuluku amancane umuntu wesifazane wagqokayo neziketi ezincane lozozima kuthiwa ziphendukezele buyela kwimpahla ehloniphekile. Buyela ugqoka ungalokuhamba ngo-stomach out. U-stomach out osanda kwenzani? Hayi phela mina ngiyintshintshi esanda kwenzani? Angithi lobutshintshi bakho lobu uhamba uyiya ngamadoda ukuthi afuna ukulala nawe. Umuntu umekubona umuntu yena ecabangayo. Amen. Lord Jesus. Yena ecabangayo. Hallelujah. Yena ecabangayo. Ungibhalele imessage ungitshela ukuthi umuntu ucabangayo. Ngalokho khumulani manje izivunulo zenu. So ke namanje sentshela nina abantu elilandela oBishop uMakamu noShembe nabo bonke omfundisi uZondo nabo bonke abanye oBushiri noMboro ukuthi nina ningazikhohlisi. Nina nifanele ukuphenduka. Nina nifanele ukwamukela uJesu Kristu. Amen. Akho bhuluko lomuntu wesifazane, akho ngubo yomuntu wesilisa. Owesifazane. Amen. You understand? Amen. Ukuze ngazi ukuthi ngizakwenzani kini. So, siqedile la. Awuphinde ukubuyela kwincwadi kaJeremiah. Siyakuvezela nje ukuthi labantu abaniholayo uthi bantu bami labantu abaniholayo bandukisa. Bayanilahlekisa. Ngiphe incwadi kaJeremiah. Incwadi uJeremiah isahluko sokuqala verse 6. Into yenza ukuthi nidansele ama-organ. Niba ngumsindo. Nizitshela ukuthi uJesu ukhona lapho. Noma nithandaza akudlala lama-organ. Abangumsindo nikhuleka ningazi ukuthi nithini ungazizwa ngawuwela ukuthi uthini.
ngoba nitshela ukuthi umoya oyingcwele ukhona lapha engekho ngokuba nijabuliswe lo msindo lo oluthayo nenza nizizwe ngathi nike emoyeni kanti anike emoyeni kaNkulunkulu nike emoyeni kaSathane ngoba animkhonzi ngokuqonda uNkulunkulu. Amen. Animkhonzi ngokumqonda uNkulunkulu, animazi uNkulunkulu. Yebo niyavuma ukuthi niyamazi. Esenye incwadi lapha kwincwadi yaTimotheo sahluko incwadi yokuqala kaTimotheo sahluko 3 kusukela kuverse 6 bengaphosisi. Angabi No lenginike lesibili ngexolisa inike lesibili sahluko 3 from verse 6 ngokuba kulabo kuvela abanyonyobela ezindlini bethumba awungeke u5 nabanesimo sokumesaba nayindaba uNkulunkulu lekhona banesimo sokumesaba. Yabona khona umuntu oba nesimo sokuya esontweni, khona umuntu oba nesimo sokuhleze ekhuluma ngoJesu, kepha amandla akho bewaphika baphikisa izwi. Mawuphikisa amandla kaNkulunkulu wena wezinto ephambene nezwi lakhe, kepha uthi uyamazi unesimo sokumesaba uNkulunkulu kepha amandla akho bewaphika. so unesimo sokuthi Jesu uNkulunkulu emoya oyingcwele, kepha amandla kamoya izwi mase kuthiwa likusebenza phela enhliziyweni uyaliphika. Amen. Ingakho lencwadi oyifundayo futhi ithi lapha ku verse 12 ongifundele kona uyovula ukuthi lapha ku17. Yebo bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu Yes sir. kuKristu Jesu bayakuzingelwa. So yabona mawushumela iqiniso uzakuzingelwa, uzakuzondwa, uzakukhulunywa kabi, uzobizwa ngawo wonke amagama ngoba naku ukhuluma iqiniso. You understand? So lokho kungibangalisa ngoba kubhalwe phansi ukuthi uJesu ke bayawuzingela abanikhaphela abanibulale abanishaye bazitshela ukuthi benzela mina uyintando kanti bona sebephumile endleleni ukuba yini bahamba ngokwenyama abahambi ngokukamoya. Besithini ke Kepha abantu ababi kepha ke omfundisi labo pastor noma umbishop Makamu lo pastor Zondo nabakhohlisi bangabakhohlisi baza kuqhubekela phambili ebubini oshembe bedukisa. Understand? Ama Roman Catholic Church Bedukiswa ama ZCC bedukiswa. Ilento esishoyo siyabiza lamabandla lamagama abaprophet benombushiri nobhoro laba ngoba yini bangabaprofeti bamanga abafundisi etshela abantu baphenduke. Amen. Batshela abantu baphenduke, batshela abantu babuyele kuNkulunkulu. So khuluma ke lapho mosafuna ukuphikisana neBhayibheli ungitshele ngezimendlelo onazo uzohamba nazo lo zimendlelo esihogweni nayo lonke lokuqaba labantu abakulandelayo. Abaprofeti bamanga vele banabalandeli abaningi. Lokho siyakwazi. Futhi abaprofeti bamanga abaningi ngokuba kubhalwe phansi eBhayibhelini. Ngifuna ukukhombisa ke ithi incwadi lapha kwincwadi yaMateyu sahluko 24 isahluko 24 from verse 11. Ngifuna ukukhombisa ukuthi abaprofeti bamanga abaningi futhi banabalandeli abaningi ngokuba kubhalwe phansi eBhayibhelini. So akumangalisi. You understand? Ngokuba lento ibhalwe phansi. So thina siyakufakazela ukuthi lezi zinto zibhalwe phansi. You understand? Go ahead. Incwadi ngokukaMateyu isahluko 24 verse 11. Yes sir. Kuyakuvela abaprofeti abaningi bamanga abaningi. Kuzakuvela sebevelile abaprofeti bamanga abaningi. Badukise abaningi. Sebedukise abaningi. Lezonto leyo abaprofeti bamanga banabalandeli abaningi. Lord Jesus. Omanye uzobona umuntu ekuthiwa mtshela ngoJesu ngalendlela yokuphenduka ephika angilwi nalo umuntu angilokuphikisana naye mina. Because ngiyazi ukuthi usekholelwa amanga. Uma uNkulunkulu uthi uJesu lapha kwincwadi kaJohane isahluko 6 from verse 25. Ngifuna nje ukuveza ukuthi uthini uJesu. So uma umuntu ezwa ekholwa ivangeli akabizwanga yimina ulethe umoya oyingcwele. Lo muntu kumele embuze efuna ukufunda noma lo muntu yakholwa yizwe ethakoza ngokushunyayezwa kwezwi kanje akuyena owami lo muntu uthini umoya oyingcwele. Kwathi ukuba bamfumane phesheya kolwandle bathi Rabi
ufike nini lapha na uJesu waphendula wathi Yes sir. ngiqinisile Ngiqinisile ngithi kunini. Angifuni ngokuba nabona izibonakaliso. Angilandele ngoba nakunibona amandla kaNkulunkulu. Kepha ngifuna ngokuba nadla izinkwa abaprofeti bamanga ngoba nithembisa indaba zemali yabona bemtshela ukuthi hayi funeka usebenzele emhlabeni wabe ngepajero emhlabeni ngoba kho pajero ezulwini ukhuluma ngezulu kwephela liphika izulu shitse emhlabeni. Oh Jesus. So khona ungaqoni nokuphambana bathi abantu basitile bayajabula bayakitshazeka because batshela ukuthi hayi hambani nofeba hambani nodeka hambani nontshontsho hambani noqamba amanga hambani nobamba inkunzi enzani noma ngabe yini ukuze nibe nakho konke ekufunayo emhlabeni. Oh Jesus. Ningasebenzeli ukudla okuphelayo. Usho njalo futhi uJesu nakwingcwadi yaMatthewu wathi ke ningazibekeli ingcebe emhlabeni. Yes Lord. Lo nathi beka ingcebe emhlabeni ushumela bani? Hey! Shumela bani? Satan. Utshela abantu ukuthi abasenzele umathanda bangahambi ngezwi. Uqhamuka uba makamo angikwazi. Kepha ngikwazile namhlanje ngamanga akho. uSathane uyakulahlisa uyakudukisa. Phenduka. Yes Lord. Vuma izono zakho. Phenduka. Ngoba yonke into efundisayo ayikho eBhayibhelini. Uyazikhulumela nje izinkanuko zakho nokukhawuhlakala kwakho. Hallelujah. You understand? Nina abantu nabalandela abangabantshela izindlela ezifunayo. Banike. Ningasebenzeli ukudla okuphelayo, kepha ukudla okuhlala kuze kube sebenzela okuphakade likaNkulunkulu ukuthi liphile kuwena lona elingukuphila okuphakade ekunipha khona indodana yomuntu. Yes sir. Ngokuba uyise uNkulunkulu ubekile uphawu kuyo yona uhlezi unomoya ingcwele. Yes Lord. Bathi ke kuye singenzani ukuba sisebenze imisebenzi kaNkulunkulu na? Yes sir. Waphendula uJesu wathi kubo umusebenzi kaNkulunkulu yilowo umsebenzi kaNkulunkulu yilowo ukuba nikholwe nguye amthumileyo. Izwi lendodana ethumileyo. Yes Lord. Ngakho bathi kuye pho wenza sibonakaliso sini ukuba sibone sikholwe nguwe na? Sendlile nje. Ngidlile nje. Yini engisayifuna ukuyibona? Uyavula amehlo abantu nje. Usukuma isizishosho ufuza abafileyo nje. Phansi kwaloko safuna ezinye izibonakaliso. Ilapho ke bengena abaprofeti bamangale. Lord Jesus. Besenza izibonakaliso zamanga. Ngoba anikholwe yizwi. Uthi kholwani lo othunyiweyo yizwi lakhe. Alinike uNkulunkulu. Ngakholwa yimina kholwa yizwi. Asikhombe eBhayibhelini. Banike. Amen. Ngakho bathi kuye pho wenza sibonakaliso sini ukuba sibone sikholwe nguwe na? Usebenzani na? Okhokho bethu badla imana ehlane njengokulotshiweyo ukuthi wabapha isinkwa esivela ezulwini ukuba badle. uJesu wayesethi kubo ngiqinisile ngithi kini kwakungesiyo uMose owanipha isinkwa esivela ezulwini kodwa uBaba onipha isinkwa soqobo esivela ezulwini. Nalawo sinkwa basinikwe uNkulunkulu. Manje sebethola isinkwa soqobo manje esivela kuBaba ke ngqo manje. Isinkwa saphakade. Hallelujah. uMoses badla lesisinkwa lesi abasidla ngokuthi uNkulunkulu wakhuluma uMoses uzoletha ukudla. But manje useletha ke isinkwa saphakade manje. You understand? Ngokuba isinkwa sikaNkulunkulu singuye owehla ezulwini. Isinkwa sikaNkulunkulu singuJesu Kristu. Olipha izwe ukuphila. Isinkwa sikaNkulunkulu sumoya ingcwele. Amen. You understand? Hallelujah. Uyena opha abantu ukuphila. Yes Lord. Go ahead. Khona bathi kuye Nkosi. Yes sir. Siphe njalo leso sinkwa. Yes sir. uJesu wathi kubo mina ngiyisinkwa sokuphila. uJesu Kristu isinkwa sokuphila. Ozayo kimi kasoze alamba. uJesu Kristu ulizwi. Odla lelizwi kaJesu Kristu ngeke azaphinde afe. Nokholwa yimi kasoze oma. uJesu Kristu ngeke aphinde ome. Kepha ngithe kini ningibonile nokho anikholwa. But noma senibone izwi, noma senibone indodana anikholwanga. Namanje nake niyalizwa izwi. Senikhetha ukushiya izwi nilandela abaprofeti bamanga ngoba yini anilukho ukholo kunina. Ukholo alukho kunina abantu. You understand? Hallelujah. Manike. Konke angipha khona uBaba kuyakuza kimi. Nayo into engifuna ukutshela yona mina ngifuna ukuchazela yona. Yabona mawuthi uvuma ivangeli ufuna ukuhamba lendlela esihambayo awubezwanga yimina. Ubani omnikile? Konke angipha khona uBaba
kuyakuza kimi. Bonke abantu ababizwa uNkulunkulu bazoza njengoba uNkulunkulu bayelelile ukuthi ambane lapha. Akumina umuntu obiza abantu. Mina bengiyaphuma ebandleni lamanga ngoba sengiyakhombisa ukunayo indlela. Sesiyayazi indlela. So njengoba siyazi indlela sifuna bonke abantu abafuna ukuhamba ngokweqiniso loNkulunkulu bayazi indlela. Ozayo kimi angisoze ngamlahlela ngaphandle. So ngeke thina sithi sokuxosha la bese ufile noma sithi ke sokuguqula ngenkani. Thina soshumayela izwi uzosisebenza imisebenzi kaNkulunkulu kusuka manje kuze kube leso sikhathi. You understand? Ngokuba ngehle ezulwini kungengukuba ngenze intando yami. Ngokuba lokufika kwaJesu emhlabeni akekho umuntu ozohamba indlela kaJesu enze intando yakhe. So ngalento ezishoyo onginikele incwadi yaseKorinte yesibili sahluko 14. No, sahluko 6:14. Ngiyako sinimbiza ngale iBhayibheli. Yonke into simbula ngale iBhayibheli. Uma suphendukile wena uphenduka ushintshwa ingqondo yakho, ushintsha indlela yokuphila, ushintsha indlela yokwenza. Ngokuba yini? So isidalwe esisha. So uma ukuthi wena uzibiza ngesidalwe esisha kepha usalandela umbishop uMakamu, usalandela uPastor Zondo, ulandela ke abantu besifazana abahonga abanamabandla, ulandela bonke abantu abangashumayela iqiniso. Jesus. Uyazimosha wena. Usaka shabe, uyenza yona yokujikeleza insika nezinduku. Ninikani iziwasho. Hambe izangoma umuntu usenesiwe. Jesus. Yithi iBhayibheli. Incwadi yesibili kwabaseKorinte sahluko 6:14. Maningaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo. Maningaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo. Ngokuba kunakuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi na. Yini uthi ukholwa yize sishumela but sohlala uthamela imithumelo yomfundiso oqamba amanga. Uhlale lapho ushaya izandla ucule lapho. Kwenziwa yini? Kunabudlelwana buni ukukhanya nobumnyama na. Asixosha abantu siyakubuza ukuthi wena wenziwa yini ukuthi uthi uneqiniso usasaba ukuphuma ebandleni osonta kulona eliqamba amanga ngenxa ukuthi usabe bazothini. Bayothini bese ungena esifogweni. Unakuzwana kuni uKristu noBelial na. Bayothini mesekese wahlulana sofaka umlilweni. Ukuphi ubudlelwane phakathi kwaSathane noNkulunkulu? Jesus. Unesabelo sini okholwayo nongakholwayo na. Bukuphi ubudlelwane phakathi kokholwayo nongakholwayo? Bukuphi ubudlelwane? Yini wena utholakala emajointini ugqoka amabhluku ampintshayo ke namabhluku alamajabujabu namabhluku anezithombe ezingacacile ekubeni uthi usindisiwe utholakala emaclubini nasemathaveni. Lina kuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na. So lezi thombe lezi nizifakayo ezikebheni nezidweba emzimbeni. Bukuphi uvumelwane lokho ithempeli likaNkulunkulu? Nalezi thombe lezi nizidwebayo. Nalezi impahla ezigqoka ezinoBen 10 noPopeye amademon lawo. Oh Jesus. Ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Njengokuba washo uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ke usibekile emhlabeni ufuna ukuphila kuthina. Akahlala emathempelini enziwe ngezandla. Futhi ayikho into esingayakhela uNkulunkulu. Yini ngathi ibhilidi libe glass house. Lolo bhilidi lana kusho ukuthi uNkulunkulu uphakathi. uNkulunkulu ufuna ukungena kuwena ngezwi. Mina njalo ukuthi umfundisi uthi ke asinikele inkosi kwezi glass house. Ubona ukuthi sozongena ezulwini ngeglass house, awungena ezulwini ngeglass house. Ngena ezulwini ngobungcwele. Abafuna ukushumayela ivangeli balokweni lihlobisa ngoglass house bentshela ukuthi ke banikela kakhulu ngizoba nemali eningi. Oh Jesus. Bafuna ukuceba nje kuphela into abayifunayo. Asisebenzise la into emsangano. Singamane sihlale sibe sendini kanje. Yes Lord. Ungcono ukuhamba namakholwa kunokuhamba nabazenzisi. Because amakholwa ahleze eqondile kuwena kutshela into ekuyiyona. Abantu abahamba ngezwi. Yonke into esiyenza usibheka phansi ezweni. Ukuze ukuhamba kwethu kuyoqonda lokumesaba uNkulunkulu. iBhayibheli lithi ke mesabe uNkulunkulu ugcine imiyalelo yakhe. Ukuba lokho kumsebenzi wabantu bonke abayakholwa. Ngoba kupheleni kwakho konke sonke sowahlulelwa ngemisebenzi yethu ngoba ngabe yihle noma ngabe yini noma ngabe kuthiwa kufihlakele konke kwambula. Yes Lord Jesus. Amen. So asisatshiswa thina. Yes Lord. Amagama amabandla angisatshiswa mina ukuthi lesikhathi esingakanani uholi bandla. Ngisatshiswa uNkulunkulu nezwi lakhe. Uma wenza into ephambene nezwi lakhe angihlangani nawe nje. Ngizokutshela nje ukuthi wena olabantu esihogweni. Lento efundisa ayikho. Yes Lord. Akekho umuntu ozothi amazi uJesu kepha aphikise izwi. Amen. Asisebenzi lo mdlalo lo. Utheni uNkulunkulu? Hallelujah.
njengokuba washo uNkulunkulu ukuthi Yes, sir. ngiyakuhlala phakathi kwabo Wathi uyakuhlala phakathi kwethu. ngihambe phakathi Hambe kwabo phakathi kwethu. ngiyakuba nguNkulunkulu wabo bona babe ngabantu bami Yes, sir. ngakho ke phumani phakathi kwabo Lande esintshela yona. Phumani phakathi kwabo. Phumani ababandlela amanga. Phumani. Nile ukulandela abafundisi abawufukwe, abafundisi abayizimpisi, abambala isikhumba semvu. nahlukane nabo Abafundisi abagqoki amasuti anezimbali. Yini uhlobe ngaphandle uthini? amen Lord Jesus Suit epinki nezicathulo ezicobezelayo ezibubengebenge, ama-kick and bobos, amasuti abangumsindo. phumani phakathi kwabo Phumani phakathi kwabo. nahlukane nabo isho inkosi Nahlukane nabo ungathinti lutho. ningathinti okungcolileyo Ungathinti lutho okuhlangene nabo manje. Phuma khona noma kuthule isikhundla sishiye. Yes, Lord. No uniform yakhona ubashiye nayo noma uhambe uyishisa. Amen. Ngoba sabe ngama uniform. Yes, Lord. Uniform umoya ingcwele. Amen. Amen. Uniform engcono nalama uniform enwafakayo umoya ingcwele. Yes, Lord Jesus. Khona ngiyakunamukela. Akho umuntu osifazana afuna abe ne-short hair. No. Ungagqoki futhi izinto ezihamba phakathi kwabantu esontweni ukufake nophakathi kwabantu lokugqoka izingubo eziveza amadolo nemaphiko akho amakhwapha akho. Lord Jesus. Fihla umzimba wakho. Amen. Thempe likaNkulunkulu. Fihla umzimba wakho. Yes, Lord. Ithempe likaNkulunkulu. Khona ngiyakunamukela. Siyokwamukela uma sesenza intando kaNkulunkulu. Ngibe nguyihlo. Mese ubaba kuthina. Ngibe nguyihlo kini nina nibe ngamadodana namadodakazi kimi isho inkosi Seshilo esomandla. uNkulunkulu. So uma uthi wena ukuKristu Yes, Lord. banika incwadi yayo futhi le useKorinte yesibili sahluko 5 verse starting from verse 10 mind. Ngokuba thina sonke simelwe ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela. Yes sir. Ngokuba thina sonke simelwe ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu. Yes sir. Ukuze iloyo naloyo Ukuze yilowo nalowo amukele njengalokho akwenzileyo esesemzimbeni. yes sir. Noma okuhle noma awucabange okubi. uzokwahlulela ngokuthi wena wathanda izimoto emhlabeni umfundiso wakutshela ukuthi hamba ukwenza izinwele esaloni ukwenzele usakulomzimba. Okay. Uzokwahlulela ngakho kulomzimba omusha. Kunemzimba yasesihogweni kunemzimba sezulwini. Imzimba yasesihogweni ilinde yabona ukubona. Imzimba sezulwini ilinde yabona inkazimulo nokuphila okuphakade. So wena ufuna ukwahlulela ngakuphi? Wahlulela ngamaqinqi ukuthi umfundisi wakho wathi hamba ufaka ibond, ufake iheadpiece, uyana isihogweni leheadpiece. Izohamba yonuka lapha esihogweni. Amen. Lord Jesus. Aniye ukudlala abantu, anifunde amaBhayibheli nibe serious ngokufuna uNkulunkulu ngokwentando yakhe. Hayi ngokwentando yabantu. Amen. Abantu baze baningi izambulo ezamanga nje ngokuba nana nifuna ukukholwa yizwi. Jesus. uNkulunkulu ababhubha bayakuphela ngenxa yokuswela ulwazi. Niswele ulwazi nihambe nincela bona bonke abantu abeza nolwazi esesihogweni. Hallelujah. Ngiyayithanda inkohliso, ngiyayithanda entertainment, ubumnandi, ukubheka emasontweni, amaphathi emasontweni. Ngiyazithanda lezo zinto lezo. Hallelujah. Baningi. Ngakho lokhu sikwazi ukwesaba Yes, sir. inkosi. Siyabancenga abantu, Siyancenga abantu. kepha sibonakalisiwe kuNkulunkulu. Yes sir. Ngiyethemba ukuthi nakuye unembeza wenu sibonakalisiwe. Yes sir. Asizincomi futhi kini, Asizincomi futhi kini. kodwa sininika ithuba lokuzibonga ngathi. Lezithuba lokuthi nani nizibonge ngale mfundiso le esinika yona engcwele eqhamuka phansi yabona ngikhuluma iBhayibheli. Yes, Lord. Ngiphefumula iBhayibheli ayikho futhi into engayenza. Angikwazi ukuhlala ngithi ngizocabanga ngizothi namhlanje lokho uNkulunkulu akwambulile fanele ngikhulume kona ngoba kubalekile ngalolu sikhathi uNkulunkulu ekwambula. Yes, Lord. Yes, Lord. Ukuze nibe nakho kokuphendula Ukuze nikwazi ukuphendula abazibongayo, labo abazibonga bona njengabo labafundisi abombishop laba omagama bazibonga bona, oshembe bazibonga bona. hallelujah. You understand? Hallelujah. Abazibongayo ngokusemehlweni kungesikho okusenhlizweni. Bazibonga ngezinto zasemhlabeni ezibukwayo zokubukwa. Kepha inhliziyo zabo zifile Amen. ngokuba azinalo izwi eliphilileyo.
Hallelujah, Lord Jesus. Bashumela imfundiso yaseMelika leyo ukuthi etshela manje khona ukuthi ngeke namhlanje. Ngeke ngavuma namhlanje usathana akaza lilunge siyamgcoba namhlanje. uNkulunkulu ukubekela imoto ukwenza uhamba ngemoto umtshela makhanda uhamba ngemoto umthinte. Makhanda umtshela uhamba ngemoto. Banihlanyisa. Amen. Banenza iziwula. You understand? Go ahead. Izinceku zikaSathane. Ngokuba noma sicwaneka kungenxa kaNkulunkulu, kungenxa kaJesu Kristu, noma sisangulukile kungenxa yenu bazalwane. ngokuba uthando lukaNkulunkulu luyasiqhubezela, ilona losilondayo. sikubona lokhu ukuthi munye owasifela owafela bonke. Umbishop Magama akazafele umuntu ingakho esethokele efebeni. So lonto leyo iyammangalela ukuthi mengaphenduki uyalimala. Amen. Ngoba yini utshela abantu ukuthi abenze lezi zinto abafuna ukuzenza, akafuna ukukhuluma iBhayibheli ngoba usaba ulahlekelwa udumo. Bayatrend abaprofeti bamanga bagcwele ko TikTok na ko Facebook. Asinandaba na trend. Into ebalekile ukutrend uJesu Kristu na trend. Maka trend uJesu. Hallelujah. Lokusizana ukutrend ngotrend into yangalaphi. Makutrend izwe. Ngoba uthi ya trend ukuthi ukutrenda mina ngisuke ngikhuluma lento le. Yes Lord. Ibholo ephansi eBhayibhelini. You understand? Ngokuba uthando lukaKristu luyasiqhubezela. Sikubona lokhu ukuthi munye owafela bonke. Yes sir. Ngakho ke bonke sebafa. Bonke asebe bamngele uKristu. Sebafa. Akasawubhema ugwayi. Yes Lord. Akasayibhema insango. Amen. Akasadaka utshwala. Amen. Akasantshontshi. Akasaqamba amanga. Amen. Akasabulali. Amen. Akasaphindi. Yes Lord. Akasathakathi. Lord. Akasazondi. Yes Lord. Hallelujah. Akasazitsheli. Amen. Amen. Selahla inwele zokufakelwa. Yes Lord. Usegunda izinwele zakhe zamila sayindlela efanele. Amen. Usegqoka ngendlela ehloniphekile. Usefile. Yes Lord. Wafela bonke. Understand? uJesu uyakuvusa kabusha manje. Ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela Ukuze bona. bonke abantu abaphilayo. Yes Lord. Abaphilayo. Amen. Ngicacisa. Ophilayo. Yes Lord. Lo uthele ukuvuswa kokuqala. Amen. Ukuba ukufa kwesibili ngeke kusaba namandla kuyena. Abaphilayo yilabo abaphila kuKristu. Amen. Yes Lord. Abafile abaphilela uSathane. Ukuba uSathane uyisigqila sesono. Amen. Nabalandeli bakhe bayisigqila sesono. Yes Lord. You understand? Go ahead. Wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona. Yes sir. Kodwa baphilele yena owabafelayo. Yes sir. Wabuye wavuka. Kanjalo thina asasiyikwazi umuntu ngokwenyama. Yes sir. Nokuba besimazi uKristu ngokwenyama. Yes sir. Nokho manje asisamazi. Angisamazi uKristu manje angaze ngimbone ngokwenyama. Lapha manje sengimazi ngezwi. Amen. Elubufakazi. Yes, Lord. Izwi lakhe liqiniseleyo. Izwi lakhe lingaphenduki. Izwi lakhe lingamandla. Sengazi yena ngokomoya nangokungcwele. Yes, Lord. uKristu ngimazi kanjalo. Kanjalo uma umuntu ekuKristu, So uma umuntu esethi yena uKristu uyisidalwa esisha. uma usuyisidalwa esisha konke obukwenza enyameni okuphambene nentando kaNkulunkulu wena ukushiya ngemumva. Okwakuqala kudlulile. Konke obukwenza ngaphambilini okweyona intando kaNkulunkulu kuyadlula. Bheka. Kudlula ubufebe, kudlula amanga, kudlula umntshontsha, kudlula ukutabane, kudlula ukuphinga, kudlula ukudaka utshwala, kudlula idakamizwa. Uya kukhipha izisu uvuma izono zakho ukuba manje sozozalwa kabusha. Usuyisidalwa esisha. Konke okwaqala kudlulile manje. Amen. Awukwazi ukukhonza uJesu Kristu usabhizi lokunxincana notshwala ubhemana ugwayi. Amen. Ulokubhizi ucothamela amantombazane, ulokubhizi uqhekeza imizi yabantu ubulala izimoto, ubhizi ulokwehlisa uzipho wakho udlwengula. Sokuphelile konke lokho. Awusayithathi imali yomgwazelo, awusakhuluma amanga, usaba ufakazi wamanga. Bheka usuyisidalwa esisha. Yes Lord. Bheka sekuvele okusha. Manje konke kusha. Yebo konke kuvela kuNkulunkulu. Omuphi lo Jesu elimbizayo nilandela abapostoli bamanga? Oh Jesus. Ni baphathisa egameni likabani? Banibaphathisa kona noma nitshela ukuthi nje phamisana izandla nivuma ukuthi nizothola izibusiso. Amen. Anikwazi ukubaphathisa, aniyazi incwadi yezenzo 2:38. Jesus. You understand? Amen. Awubanike le ncwadi le. Yezenzo hallelujah.
No, qhubeka lapha bese uyofuna incwadi ezenzo eziyakubala. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu. Konke kuvela kuNkulunkulu. Owenza ukuba sibuyisane naye. uNkulunkulu wenza ngendodana yakhe ukuthi sibuyisane naye indodana yakhe eyafika emhlabeni yafika yaphilela uNkulunkulu yagcwalisa ukulunga kwaNkulunkulu wayikhazimulisa uNkulunkulu okuthi bonke abakholwayo kwindodana babuyela kuNkulunkulu ngayo indodana. Ingakho uJesu Kristu athi mina ngiyindlela leqiniso lokuphila akekho ozoza kuBaba ngaphandle kwami. Ngakho ke uma ethi ke lapha kwincwadi kaJohane 14 verse 24 verse 23 uthi ke uma nenza lokho engikushoyo nigcine imfundiso yami ningabafundi bami sibili. Amen. Uma silenza izwi lakhe 14:23. Hallelujah. uJesu waphendula wathi kuye, uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami. Uza kugcina ini? Izwi lami. So ke mawufuna ukuza kuNkulunkulu ugcina izwi kaJesu. Mawusafuna ukuhamba uzogcina izwi, mawusafuna ukuhamba into yasemhlabeni uzogcina izwi likaShembe la Pope noma la Father wakhe esontweni. Uzogcina izwi lika Pastor Zondo, uzogcina izwi lakhe umbishop uMagama. Ngizolandela bona vele uma niyabathanda bona banitshela izinto enizifunayo. Amen. Uzokhuluma ngayo kuzobe uhambe umgooglisha uzomthola. Uzosibonela. Amen. Yeah, no hamba umgooglisha. Noma uhambe ka YouTube yombheka uzomthola. Hallelujah. Ugcina ko Facebook uzomthola. Mahala. Bese sifakazela ukuthi ngabe uyafundisa ngalento le. Banike incwadi ezenzo 2:38 manje. Ufuna ubona ukhona imfundiso uZondo la khuluma khona ngo Act 2:38 noma izenzo 2:38. Ukhona iMagama la ekhulumela khona kanje. Ukhona uShembe la ekhulumela khona kanje. Bonke abaprofeti bakaShembe abaprofeti bamanga. Yes Lord. Yes Lord. Nabashumayeli bakhona abashumayeli bamanga. Nokugcina kwami isabatha ngokungahambi ngokuqonda kuba babayimpumputhe. Balobe bekhuluma ngoMoses animazi uMoses. Hallelujah. Anazi lutho. Bengifuna ukwazi ozana sinifake eBhayibhelini. Ukufaka ngekhanda sikubhabhathise eqale eBhayibhelini ukholo embhalo sithathe ukufaka ngaphansi kwamanzi wamnikela umoya ingcwele. Thathala lezolo zethu. Nemphizi nonikhuluma ngabanye abantu njalo emidlimeleni. Ukuthi umuntu akasebenze uma umuntu engondle ekhaya lokho enithuka abantu antshela abantu baphenduke ezonweni zabo. Hallelujah Lord Jesus. Uma usungitshela wafika bakaShembe njalo beshumela lapha ungitshela bakwashumela ngeBhayibheli. Ngifuna ukuthi balikhuluma ngeBhayibheli noma kuxoxela izingane ekwenza kaShembe. Lord Jesus. Sifuna iBhayibheli. Wonke umuntu othi uyikholwa ngeBhayibheli. Uma uyikholwa nasemsamo uzohamba uhlala nezangoma. Nezinyanga nabathakathi. Yepha uma uyikholwa naseBhayibhelini uphathe iBhayibheli ukhuluma ngoMoses uzokhuluma ngoJesu kuqala. Amen. Moses uza ngamumva. Yes Lord. uJohane umbhaphathisi uza ngamumva. Yes Lord. Jesu mkhulu nabo bonke. Amen. Siza kuNkulunkulu ngoJesu kuphela siza uNkulunkulu ngoMoses. uMoses wahluleka ukubahambisa endaweni uNkulunkulu bayithembisa yona. Amen. Waphela endleleni. Angidelela uMoses ngiyakutshela unomlandelayo akakufinyelelisi lo kumele uyakhona. Jesu Kristu ugcwalise konke. uMoses wakhuluma ngoJesu. Ngakho nina abantu bakaShembe nithi ke uMoses ukhuluma ngoShembe. Akhona inyodi incwadi efakaza ngoShembe la. So thatha lo mfundisi oyinemfucuza niyithathe nifonyoze nifake emlilweni niphenduke nigule ihluphu nezintshebe lezi. Amen. Ngakho indlu yonke yakwaIsrayeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu. Umenzile inkosi noKristu. uJesu umenzile inkosi nogcotshiweyo uJesu lo. Enambethela umenzile inkosi nogcotshiweyo umhlengi lo. Yes Lord. uJesu igama lakhe lisho ukuthi umhlengi wabantu. Amen. Amen. Ngibeke eceleni mina. Lo uJesu. Lo enambethela esiphambanweni. Lo enambethela esiphambanweni namanje niyambethela ngenkohliso namanga nokuthi niyeze esontweni niphinde niyohlala ezonweni zenu. Niyambethela niyamkhumula. Nimhambisa nqunu. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli. Yes sir. Madoda bazalwane. Siyakwenze njani na? Wathini uPetru? Pendukani. Iloyo naloyo abhaphathizwe. Iloyo naloyo abhaphathizwe. Labapostoli benu balandela nabaprofeti benu bayashumela lencwadi le. Balophathe babe izenzo zabapostoli. Wonke umuntu ofuna ukuhamba ngofakazi baJesu ufuna kalandele emva kwezenzo zabantu ababanoJesu. Amen. Angitshele into ongayikho mina eBhayibhelini angifuni. Yes Lord. Ngifuna ukuthi ungitshele ngezenzo zabapostoli ababanoJesu Kristu. Amen. Pendukani. Ngakho ke
apostoli uPetru uthi phendukani. Yiloyo naloyo abhaphathizwe Lowo baphathiswa egameni likaJesu Kristu. likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Bishop uMagama kumele nawe wenze lento ebhalwe phansi eBhayibhelini. Ubuyele mawusafuna ukuvuma ukuthi uhambe noNkulunkulu enza lokho kushiwo abapostoli abakhulu. Akekho umbishop ozokhuluma izinto eziphambene. Yabona bekhuluma umbishop ukhuluma ngomuntu ongivezela incwadi eTimotheo. Sahluko 3 incwadi yokuqala Timotheo. Ngifuna ukuvezela nje umbishop ngoba wonke umuntu usombishop manje. Ake sibheke ukuthi ke ababishop abaningi bayaqualify yani ukuba bishop ngokweBhayibheli. Incwadi yokuqala kuTimotheo isahluko sesithathu verse lokuqala. Likholekile lelithi uma umuntu efisa isikhundla sombonisi, uma umuntu efuna lesikhundla sokuba umbishop, unqanele umsebenzi omuhle. Ngakho ke umbonisi umelwe abe ngogasolekiyo. Kufanele ukuba umuntu ongasolekiyo. Uyasoleka uzotshela abantu ukuthi mabenze izinwele abantu besifazane baphendula ubuso bafuna izimoto emhlabeni ngoba lento yandisa umofebe nezinto semhlabeni. Uyasoleka utholakala ku social media utholakale nabafazi babantu noma utholakala namantombazane. Wena nje uyisifebe noma uyisipheli. Indoda emfazi imunye. Wafanele ukuba nomfazi oyedwa uthembeke kuNkosikazi wakho noNkulunkulu. Abe ngozikhuzayo. Ukwazi ukuzikhuza ungalawulwa izinkanuko. Oqondileyo. Oziphatha ngokufaneleyo. Ongenisa izihambi. Okwazi ukuphatha abantu. Onesu lokufundisa. Okwazi ukufundisa. Nikwazi ukufundisa nini? Nikhuluma kubantu izinto abafuna ukuzizwa nikwazi ukufundisa. Nifundisa lutho. Angikhathali ukuthi ngabe ubani. Anifundisa lutho. Futhi South Africa angakohlangana nabantu abashumayela ivangeli ngoba sishumayela sihlole imibhalo. Akekho kuzamboneni. Bashumayela angikhobi ngiyantshela ukuthi sifanele ukuleza iBhayibheli ngofanele sikhulume lona iBhayibheli. Jesus, hallelujah. Nokusizakala ukumalanga kuphele hour 2 hours ngintshela ngezinganekwane zami. Phendukani. Yiloyo naloyo abhaphathizwe. Egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu sabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi abayala watheni. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Manje ke uma uzofuna ukuzindisa kulesi sizukulwane esiphambeneyo bese usithinta kule nombolo oyibonayo ku screen. Uma unombuzo mayelana neBhayibheli bese usithinta kule mniningwane oyibonayo ku screen. Uma unobufakazi ungathandi ukubuthula abanye abazalwane bakuzwe bese uthumela futhi senze njalo. uJesu Kristu inkosi bazalwane lo myalezo manuza niugijimise kubona bonke abaprofeti bamanga isikhathi siyaphela. Isikhathi somasidrozi noma Popeye siphelile manje. Isikhathi soBen 10 no Spider-Man no Superman siphelile manje. Sekubuya ngempela ke manje inkosi yokuphila izokwahlula abantu uma ungabhekile uzosala ngemuva. uJesu Kristu inkosi. Ayikho futhi enye inkosi engaphezulu kwakhe. Ayikho eseceleni kwakho inkosi yona yodwa ekumele siguqe phambi kwayo sivume ngemlomo yethu ukuthi uyena kuphela ongumsindisi. Amen. Manje ke siyambonga uNkulunkulu ngawo lo myalezo obalekile ukuthi uNkulunkulu usenzele umusa. Uma ukuthi unenkinga nentshumayelo engishumayelayo hamba uyinika umfundisi wakhe. Mtshele ukuthi eze leBhayibheli lakhe. Uma ukuthi uhola uzondo noma uyamlandela uzondo umnike futhi le message. Amen. Pastor Zondo kufanele ukuzibiza ngopastor ngoba akashumayela uJesu Kristu. Ubishop uMakamo ngimazi ubishop kaSathane meke ukuthi akafuni ukuyeka izinto eziphambene nento kaNkulunkulu. Kufanele nje abantu babuyele eqinisweni angikhathali ukubana iBhayibheli izasibasole ukuze nabanye basabe. So lokho sikwenza ngoba kusinegunya ngeBhayibheli ukuthi sifanele ukusola sinitshele iBhayibheli rebuke them sharply. You rebuke them sharply bayalisise bayale ngqo futhi. Yes Lord. Senibuyisela ukuze nangena ngikwazi ukuthola ubufakazi bathi umprofeti wamanga. uNkulunkulu wakukhuza. Buyele kuyena ngendlela emphelele. Sesikhuza nabanye abasanyonyo abantu bafuna ukuba njengalabo bafundisi laba. Siyakukhuza nje ezibaleke. Phuma lapha. Yes Lord. Lo yakhona kuyafiwa. Uzosihogweni ungalandela abantu ngoba benodumo oluningi beziwa lemhlabeni.
yothi umuntu omele aziwe adunyiswe emhlabeni uJesu Kristu. Amen. Ngale kwalokho yonke lokudumela emhlabeni lemfucuza. Jesu Kristu uyinkosi. So phinde sibonane ngawo umgqibelo uNkulunkulu evumile. uJesu Kristu uyinkosi, siyambonga ngesikhathi. Awusifuna umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyabonga moya engcwele. Siyacela Nkosi izwi lakho liqhubeke libe ngumlilo oshisayo, lingene ngaphakathi kithi emphefumulweni wethu Nkosi, vusa ukukwesaba Nkosi, singahambi ngokujwayele, sikhulula bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ababoshiwe ngamandla obumnyama uSathane ozama ukuphuphethekisa izwi lakho moya engcwele ukuba lingene ngaphakathi enhlizweni zabo, emphefumulweni yabo, sihambe ngokumesaba uNkulunkulu. Wena Nkosi Jesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyacela moya engcwele usebenze inhliziyo zethu, usebenze imphefumulo yethu, sihambe ngokwemfundiso ephilileyo izwi lakho Nkosi Jesu Kristu. Wena uyinkosi nomsindisi, makube udumo nenkazimulo kuwe uNkulunkulu wethu osemazulwini. Thethelele iphambeko zethu, singahambi Nkosi siyitshela ukuthi sihamba ekulungeni, kanti siqalekisiwe ngokwembhalo, siqalekisiwe ngokuba singumhlubukile uNkulunkulu onamandla, njengokuba wabatshela abantwana bakwaIsrayeli Nkosi ehlane ukuba uzobaconsume ngomlilo Nkosi, ngokuba bawontamolukhuni. Bulala lo moya engcwele empilweni zethu, singabi ngontamolukhuni, kepha sihambe ngokuphila kwevangeli elungukukhanya okunguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Makube udumo nenkazimulo kuNkulunkulu osemazulwini, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen.